Mphindi. Uma uJesu ungazange uhlangane naye kodwa wahlangana nendlu yesonto negama lomfundisi ngiyakuxoxela uzolala khona uphakathi. Verse 20. Ingelosi kaNkulunkulu yathi kuye thatha inyama namaqebelengwane angenamvubelo ukubeke edwaleni uwuthulule umhluzi. Ngicela udwebele. Sisohambeni. Akabonga uJesu. Siqala uhambo. Mina ngiqala uhambo. Ngicela ukubona abazoqala uhambo. Abayimisela ukuqala uhambo. Siyaqala siyahamba. Ubiziwe wamenyelwa kulo mthunzi. Kuthiwa yakha. Akabonga uJesu. Amen. Kuthiwa hlukana nezinto. Hlukana nesonto. Angisho ukuthi phuma esontweni lakho. Kodwa musu kunamathela kulona ngongela ikusiza. Akabonga uJesu. Azange lingisize na. Isonto limfelanga umuntu. Akabonga uJesu. Azange lamenzela lutho umuntu. That's why thina abantu abasha simitha sikhona emasontweni. Okubhlungu size simithe nasenkonzweni ezisindisiwe. Awumenzanga nje uJesu isiphephelo sakho awusubabaza. Ayibonga inkosi. Amen. Umenzile yini isiphephelo sakho? Umenzi inqaba yakho. Angithi manje usuke waneliswa ukuthi ungaphansi kompheme othi sisindisiwe. Yebo. Ayinamhlanje ukuthi angikhulume ngimemezele kulabo bathi basindisiwe. Yithi senze ivangeli ukuthi liba umbukwana. Yebo. Akabanga uJesu. Yithi senzile ifali kaNkulunkulu kuba libe isinengiso kubantu ngenxa yenkambo. Amen. Sashaniwe kwathiwa simlungisele umzimba. Nangu uGideon ulungisa inyama neqebelengwane. Kodwa uyayalwa kuthiwa beka inyama phezu kwedwala. Glory to Jesus. Amen. Beka inyama angithi usulungisile umzimba. Ngicela ubone abalungisa umzimba. Amen. Abathi nje baneshoyo ukuthi umzimba bawulungisile. Hallelujah. Ayabonga uJesu. Amen. Izwi likaNkulunkulu liyisibane. Amen. Likhanyisa la kumnyama khona. Sizokala uhambo manje. Amen. Akekho ngibone ngathi ngimusha namhlanje. Kulo 3 days ngikhona. Kulungisa umzimba. Akabonga uJesu. Amen. Akabonga uzayo. Amen. Uma izwi likaNkulunkulu ingelosi imyala ukuthi akabeke iqebelengwane nenyama edwaleni. Angithi kuthiwa benzi idwala lakho. Kwathiwa leli idwala alifani nedwala lethu. Glory to Jesus. Amen. Shutha khona amanye amadwala. Kodwa lelo liuKristu. Athi uDavide yakusiqinisa edwaleni. Jesus. Sebonakele bethathelwa abafazi kuthunjiwe konakele akabonga uJesu. Amen. Befuna ukumbulala uDavide. Kodwa walithi izwi kaNkulunkulu waziqinisa edwaleni. Ikhona indaba kuleli dwala. Ethi siyazwa namhlanje kuthiwa asibeke inyama kephi edwaleni. Sesiwulungisile umzimba. Ngoba umhlatshela akazange uthokozele. Isonto akathokozelanga. Ngoba zange limlekelele umuntu. Umuntu uhlala nomoya wafudu. Ayibonga inkosi ephakathi esonto. Wasafona esebiza igama likaJesu. Athi Jesus ngizwa ngaphakathi.
kodwa uthi mawuthi ubheka inkambo akabonga uJesu. Namhlanje siyayala beka inyama edwala. Siyaliwe izolo ukuthi leli dwala alifani nedwala lethu. Nkosi uJesu. Akabonga uJesu. Kade ukuthi umukela muphi uJesu baningi oJesu. Ukhona nopha Jesu. Yebo Jesu. Ayibonga inkosi. Amen. Akabonga uJesu. Kade ukuthi unikezwa muphi uJesu. Yabona namhlanje sisohamba ngiyadabukela mawusele emuva. Bakuthi umoya wofu, yazi umoya wofu unkenga wangixaka ebusuku ukuthi moya muni lo. Umoya wofu, umoya justifyayo. Umoya oziprotectayo. Iyawizwi kodwa ungena kuyishe. Izwi lithi qhobo libuyele kumnika. Wakwathatha put ayanda igalofu ebese uphonsa ethe malibuya ngosho yebo akwenzeki igalofu malibuya liye inkosi eceleni kodwa libuya lithi akabonga uJesu. Umoya wofuthi angithi ufuthi luneshele eqinile. Akabonga uJesu. So manje mangabe izwi kuphonsa udobo lifanele futhi ngene lapha. Hey, ifika udobo luthi akabonga uJesu. Amen. Umoya wokuziprotect. Umoya wokujustify ukuthi nginjenje wangenza ukuthi wathatha inkukhu yami kule kwakhulunywa nangenkukhu izolo. Jesu. Glory to Jesus. Amen. Ithi ngani sikhala uthi nami bangitshotshelile ipeni. Umoya wokuyiprotecta. Ngisho noma ukhanya kuza. Ayisikali uhambo manje. Singena uhambeni. Ngisho noma ngathi uhamba endleleni bakulimaza. Kodwa siyaliwe ukuthi kuze kungene ukukhanya enhlizweni yakho nalelizwi. Jesus. Ithe inkosi ngilungisele umzi. Uma ungazange uhlale phansi wenze self introspection ngalezi zinto ezikhonjwela sisohambeni. Bazongena bengena ngaphakathi uneyinsuku engakuhlezi nje. Kodwa mawuphuma la umoya wofuthi uma ngenyawo. Akabonga uJesu. Amen. Ukuze ukwazi ukusizakala uyayalwa thatha inyama uyibeka edwaleni angithi siyaliwe kwathiwa leli dwala alifani namanye amadwala. Akabonga uJesu. Amen. Thatha inyama ibeka edwaleni ebese ubeka iqebele ngwane engenavu. Nayi indaba yethu la ikhona thula umhluzi. Ake ngibuze nje kumnandi ke la ekhaya ngoba semakhaya. Inyama mayisemhluzini iba njani? Asikhulumeni. Umhluzi ngumsopho. Labanye basazi isizwe somhluzi. Umsopho. Iyalunga yini inyama mayisomhluzini? Amen. Ngilalela labantu. Ayibonga inkosi. Akabonga uJesu. Why inkosi yaleza ukuthi akuthulule umhluzi? Yebo. Umhluzi uyayonisa inyama. Akabonga uJesu. Akabonga ozayo. Umhluzi uyayonisa inyama. Sizongena emhluzini manje. Ungekudala. Uzophinda uzibone, iphinde ngiyibone. Hey. Akabonga uJesu. Amen. Ingelosi kaJehova. Wow. Uthulule umhluzi. Ake sibambeke. Wenze njalo. Ayithi uyaliwe. Yes. Wayingayalwa kodwa kungaveli lokuthi wenze njalo. Shuthi njengoba sifundile ngosuku lokuqala
ukuthi konke ngikuyala ngakho usho njalo uJehova uthi konke ngikuyala ngakho kugcine ebese uyakwenza yazi ukuthi ukube sonke siye ngabe kukhula inhliziyo izophila kanjani uzophila kanjani umnikelo yimi akabonga uJesu thulula umhluzi usuyaliwe angithi uyabona manje kade kulokhu kugeneralize kulokhu kugoqwa akabonga uJesu konke kulokhu kugoqwa phela imnandi indaba yenhliziyo ngoba inhliziyo yomuntu uJehova uthi uJesu uthezwini lakhe inhliziyo impi ingumkhohlisi ikhohlisa ngisho umnikazi wayo azazayo ekufeni ayibonga inkosi asikwazi ukuncetheza ngevangeli sithengwe ngenani elikhulu wayenzeni uJesu ukuthi angajeza kanje akabonga uJesu yini uJesu ayenzile wena nje uhluleka ukunikela umzimba wakho umlungisele umzimba mhlawumbe khona obuzayo ngolungise kanjani siyaya ayi kwasho nami ngosuka ngamatshe akabonga uJesu lithi izwi kaNkulunkulu wenze njalo yabona umoya wokulalela iwona uNkulunkulu awuthokozelayo akabonga uJesu uSawuli wayalwa kwathiwa akabulale konke angashiyi lutho akabonga uJesu eyobulala esizweni sama-Amoni akabonga uJesu kodwa uSawuli iphutha alenza wabuya nokukhuluphalisiwe okukhuluphalisiwe njani na ilento ukuthi ngijustify ukona kwami moya wofudo uthola ukuthi ngikhona la liyawizwi kodwa ngifane ngingene kwishele ethi mina ngizutshela ngicela ukukuxoxela mhla udlule emhlabeni uyongifica uyongibona nami ngiyoba accountable ngamazwi engwakhiphile angiphunyuki nami uma uphunyuke namhlanje mhla udlule emhlabeni ubuzakala ukuthi uJesu wawumyekelana uthi angizange ngizwe uthiwa le ntombazane yayilokhu imemezela ithi khipha imask ifani iveswe nami ngizohlulelwa ngakho uma ngingazange ngikhiphe imask ngilungisela uJesu umzimba akabonga uJesu ingelosi kaJehova 21 ingelosi yaJehova yayisilula isihloko sentonga esisesandleni sayo yathinta inyama neqebelengwane engenamvubelo wenyuka umlilo edwaleni wadla waqeda inyama namaqebelengwane angenamvubelo ingelosi kaJehova yayisimuka emehlweni akabonga uJesu ebengifisa ukuthi sikwazi ukuthi njoba sila lapha encwadini yamaHebheru 12 ayibonga inkosi lithi izwi likaNkulunkulu masinyukele entabeni size entabeni yaseSiyoni ayevutha umlilo akabonga uJesu nasemzini kaNkulunkulu sikuona njengamanje akabonga uJesu kukhona ngisho igidigidi zani zeingelosi akabonga uJesu uyahlolwa inyama esibeke edwaleni ngabulungisile ayibonga inkosi akabonga uJesu sisu unkonzo ucanga umbambele lapha kwabe sikhalathi ya5 akabonga uJesu thulula umhluzi siyabona lo mhluzi owenza ukuthi noma ukhuleka inkosi ingakwazi ukuzwa umkhuleko
siyaliwa kade kuqala inkonzo ukuthi uNkulunkulu uyalalela umkhuleko wabantu